Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibanda ukubingelela undlalifa izulu. UJesu Kristu oyinkosi. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ukuba siphinde sikwazi ukuhlangana namhlanje. Siyambonga kakhulu, siyamdumisa. Ngicela ukuqala ngokukhuleka ngingakasho lutho nje. Masiguqe sikhuleke. Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, udumo lonke silinikeza wena ngoba uNkulunkulu. Noma izimo zinjani unguNkulunkulu, awuyekile ukuba uNkulunkulu. Ngoba uthe masikubonge ngoba konke kuyintando yakho ngoKristu Jesu. Noma singena kuziphi izimo kuyintando yakho ngoba wena uvumile. Masingakhula sifunde lokho, siwaphasa wonke amathesti esifakwa kuwona. Siyakubonga-ke uNkulunkulu wethu, namanje sikunikeza udumo lungolwakho lukufanele. Yiba kanye nathi kule nkonzo. Ngiyacela Nkosi ukuthi babusise abantwana bakho, ube kanye nathi sonke, usihole ngomoya wakho oyingcwele. Ukhulume nami ngilalele ngoba ngiyadinga nami ukudla izwi lingiphilise. Sebenzisa-ke lo mzimba Nkosi, ukhulume ngawo. UJesu Kristu oyinkosi. Amen. Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu bangcwele, siyamdumisa. uNkulunkulu wethu muhle, uNkulunkulu wethu uluthando, uNkulunkulu wethu sigcinile. Sibonga ukubona usuku lwanamhlanje. Izolo-ke nginithumelele enye yenkonzo ezindala. Ngathumela leyo engizwe umoya wami uvuma ukuthi nginithumelele yona. Angazi ukuthi ihambe kanjani, niphathe kanjani. Kodwa-ke ekugcineni kwakho konke kunjalo nje. Ezinye zey'nkonzo ezindala kusanda ukuqala izwi uNkulunkulu ekhuluma ezambula ezihlungela ukuthi ufuna ikhaya lezwi libe njani. Sikhulumile ngekhaya lezwi, ngisaphatha igama lekhaya lezwi ngoLwesithathu. NgoLwesithathu sikhulumile ngekhaya lezwi ukuthi ulizwi unguJesu. Okungukuthi masithi ikhaya lezwi sisho ukuthi ila kuhlala khona uJesu. Umbuzo omkhulu-ke ukuthi uyahlala yini uJesu ekhaya lezwi. Umbuzo wesibili, wena oyingxenye yekhaya lezwi, uyahlala yini uJesu kuwe. Uma kunjalo, uyalazi yini ikhaya lezwi? Ikhaya lezwi angazi noma uyalazi yini. Ikhaya lezwi bangcwele izulu. Angithi uJesu usezulwini. Ikhaya lezwi izulu. Okungukuthi egruphini kufanele kube sezulwini ngokudla okudliwa khona. Okungukuthi wena njengelunga lasekhaya lezwi, mawube sembusweni wasezulwini, mawube sekhaya likaJesu, mawube yikhaya likaJesu ngoba uyithempeli lakhe, uyithempeli likaMoya oNgcwele. Ngiphinde ngibuze, uyilo ithempeli likaMoya oNgcwele na? Uyahlala kuMoya oNgcwele? Ingani wena usekhaya lezwi? Nawe ufanele ukuba yikhaya lezwi. Ayike bekuyisingeniso leso, isingeniso. Sithanda ukushuba kancane, kodwa sinjalo nje. Ake sibukeke indaba yezolo engenze ngafaka leya nkonzo. Ngathi kunesimo. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nikhombisa ukusithanda. Kakhulu abantu bebuza, kungekho esizokucacisa ngoba bese siqedile. Bekufanele sigcine lapho ngoba bekufanele sisho lokho esikushilo. Wena owakho umsebenzi bekuwukukhuleka, noma singashongo ukuthi sicelani sikhulekise, kodwa bekuwukukhuleka. Ungafuni ukwazi ukuthi yini, kodwa ukhuleke. Engani ngiyisibonelo esihle kunina, makusenkonzweni kukhulekelwa abantu. Ngiye ngibuze yini, uphethwe yini ke wena? Bese ngikukhulekela, ngiphinde ngibuze omunye, uphethwe yini ke wena? Cha, uJesu ophilisayo uyazi ukuthi ubani ophethwe yini. Mina wami umsebenzi ukwenzani? Ukukhuleka. So ngezinye izinto-ke singafuni ukwazi,
izathu zezinto esizikhulekelayo ngoba mhlawumbe zingaphezu kwethu. Mhlawumbe sizolimala bese singakwazi nokuyikhulekela. Kwanele nje ukhuleke ungazi njengoba nami ngihlale nginikhulekela nigula ngingazi ukuthi niphethwe yini. Asidluleke lapho. Omunye wabazukulu bethu omncane kakhulu oneminyaka eyishumi kudingeke ukuthi ngoMsombuluko ahambe ayo-admit-wa kwesinye sey'bhedlela ezi-private e-Hillcrest. E-Hillcrest-ke kuseduze nase-Pinetown. NgoLwesibili-ke ekuseni ubezoya e-theatre for operation. Mayiseyileke e-theatre silokhu sithintana nabo-ke umama wakhe ubehambe-ke nomunye usikhwama wethu uSwane. Bebehambe naye nomntwana ona-10 years, mayithi umntwana ingane kahle kahle isikhulile ayisenomntwana. Hhayi-ke besithandaza-ke njengokujwayelekile impilo iqhubeka. Sisemkhosini futhi sengisho ngoba sekudlulile. Angithandi ukunitshela uma ngisemkhosini. Ngingena njalo mina ngey'khathi ey'ningi ey'hlukene. Ngeke uphike nami, mawuthi uphika nami uzokhathala. Bazamile abanye bakhathala endleleni. Asidluleke lapho. So-ke ngoLwesibili ekuseni ebusuku ngalo uLwesibili bese siyatshelwa ukuthi ngoLwesibili no, asitshelwa ngoLwesibili ekuseni. NgoLwesithathu sitshelwe ukuthi ingane ibuyela e-theatre. Okwesingaki? Okwesibili ey'nsukwini ey'mbili. Kubona kade kuyasinda-ke. Sithandaze, sithandaze, sithandaze. Mase bebuyile e-theatre, babuye ney'ndaba ezibuhlungu. Uyaphila umntwana, kodwa kunomonakalo khona engicela ukungangeni kuwona. Lo monakalo-ke usudinga-ke futhi manje ukuthi sifike thina ngqo. Kwadingeka ukuthi izolo-ke ngoLwesine sivuke ekuseni si-drive siye e-Hillcrest. Bayasazi-ke isibhedlela abanye iBusamede, bese seBusamede. Sa-drive-ke sashona eBusamede. Sekufanele angene e-theatre okwesithathu in 3 days. Ungenile ngoLwesibili, waphindela ngoLwesithathu. Izolo sekufanele aphindele, basifonele ebusuku ngoLwesithathu. Kwacaca ukuthi kufanele siye siyozwa kahle manje. Besikhona-ke usuku lonke besingekho esimweni sokwenza inkonzo ngoba besisesibhedlela. Ngale kokuba sesibhedlela singabantu sisenyameni besiphazamisekile. Kodwa-ke kwadinga ukuthi sifike la uNkulunkulu sithandaza, samukela isimo, siyasamukela-ke isimo. Sithe sibuya-ke ntambama wayesephindela e-theatre okwesithathu. Sithe sifika-ke lapha ekhaya nogogo wakhe nami sezwa ukuthi usebuyile-ke e-theatre. Ugogo wakhe-ke uvukile ekuseni namhlanje waphindela khona futhi eBusamede. Njengoba inkonzo uyenze ebusuku, sengilele mina ngoba bengenzeka ukuthi ngivuke ngo2:30 ngikhathele. Wayenza ebusuku wangitshela ekuseni ukuthi uyenzile njengoba ngisendele inkonzo-ke ekuseni yomama yangoLwesine. Isimo sinjalo-ke, kodwa uyalulama umntwana, siyamkholwa uNkulunkulu kakhulu, kodwa besingekho esimweni sokwenza inkonzo. Ilokho-ke kuphela. Sengiyaphuma-ke kuleli phuzu. Sibonge kakhulu imikhuleko yenu, siyabonga ukusithanda kwenu, siyabonga ukuba concerned kwenu. Siyabonga abaningi abasende ama-messages besiduduza phansi kwesimo, besho bethi bakanye nathi ngemkhuleko. Siyazi nabangashongo bathandazile baba kanye nathi, and ngiyabonga ukuthi siyazi ukuthi bebekhona futhi awonanga ngokungasho ngoba ngabe nginama-messages amangaki. Kumanje nginama-messages amaningi ngisele emuva ngawo. Ngiyazama ukuwaphusha, ilokhu ngizamile, ngivuke ngo2:30 awakapheli. Angazi noma ngizowaqeda yini ngoba kusasa sekufanele siye enkonzweni eJozini, ngeSonto inkonzo. So-ke uma bengingavunyelwa nje ukucela ukuthi-ke nime nje ngempela ukuletha ama-messages, nime okwangempela. Noma ngabe umuntu uyabhukha, noma ngabe umuntu uletha umuntu,
ngoba ngi-overloaded kakhulu. Abanye bebejabula bebonga, abanye bethi bakanye nathi emkhulekweni. So-ke maningi ama-messages kufanele ngiwaqede namhlanje, angazi noma ngizowaqeda ngoba abanye babantu ebekufanele ngikhulume nabo izolo abangifonelile ngisesibhedlela, ngibaphostiphonele namhlanje. So-ke ngibhekene nama-messages, ngibhekene nabe befanele ngikhulume nabo izolo namhlanje. Ngibhekene nokuthi uNkulunkulu angiphe inkonzo yakusasa, inkonzo yangesonto ngoba ngobuya kusasa ngigcinwa inkosi ngikhathele ejozini. So-ke angazi ngizothi nginjani. Uma bekungenzeka wonke umuntu bezoma nje ayibambe, abantu balethwe kusukela makuqala isonto kuya le, konke nje kuze kube normal ngoba kusho ukuthi njengoba ngisele nje ngisele. Uma ngizwa ngoba ingane iyakhala iyamfuna umkhulu wayo, kune-possibility ukuthi Monday ngiphindele futhi e-Hillcrest. And uma ngiphindele e-Hillcrest, abantu okufanele bangifonele Monday sekwenye inkinga futhi osekufanele badluliselwe kolunye usuku. Kodwa angibavali ukuthi bafone ngoba ngingakazi noma ngizohamba noma ngizohamba. Uma ngihamba abafone ngesikhathi sabo, ngizophendula ngikunikeze olunye usuku. Ngoba uzobe ufonile ngizozama ukukunika oluseduze. Kodwa abangazange bafone izolo, hhayi yilabo-ke abangathi uma beqhamuka bazothola ukuyobamba ulayini ekugcineni ngoba abazange vele bafone izolo, sebegijima nje ngoba nakhu bezwa lelo thuba. NangoMsombuluko abangeke bafone befanele ukufona, mase beyifuna i-appointment bayongena emsileni kuFebruary 2030. So wena isikhathi sakho sigcine, noma wazithi ngibhizi, fona ukhulume nami ngizokuphendula bese ngikunika esinye isikhathi uma kuwukuthi ngisesibhedlela. Hhayi, ngicabanga ukuthi icacile le ndaba, sesihambile isikhathi 12 minutes, inkonzo angikangeni kuyona. Ngiyacela-ke ningixolele bazalwane, siyabonga imikhuleko, niqhubeke nikhuleke, kodwa uNkulunkulu siyambona wenza umsebenzi. uJesu Kristu inkosi. Bese ngithandazeleke. Sizoqhubeka-ke nenkonzo yethu izwi mukaJohane chapter 17 uverse 1 noverse 2. Sikhuluma ngamandla anikezwe inkosi yethu uJesu Kristu. Sikhuluma ngolizwi. Fundeka kanjena kuverse 1 noverse 2. UJesu wakhuluma lokho, wayesephakamisela amehlo akhe ezulwini wathi, Baba, isikhathi sifikile. Khazimulisa indodana yakho ukuze indodana ikukhazimulise wena. Verse number 2. Njengalokho uyiphila amandla phezu kwenyama yonke ukuba bonke oyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. Sikhuluma ngawo-ke lawo mandla adala ukuthi uJesu asiphe ukuphila okuphakade. Ngise-studio 1. Studio 1. Hhayi-ke, asiqhubeke-ke. Uma sila noma mangixhuma kuleyo nkonzo yangoLesithathu, sikhulume ngekhaya lezwi. Ngiqeda kusho nje ngingakaxoxe le ndaba ukuthi ikhaya lezwi kusho ukuthi ikhaya likaJesu. Uma sithi ikhaya lezwi, ikhaya lenkosi uJesu, okungukuthi ikhaya lezwi as i-group ka-WhatsApp kufanele kube ikhaya lenkosi uJesu. So lama emojis eniwafakayo akufanele ngabe niyawafaka. Nizidalela inkinga ngempela, nidala icala kuNkulunkulu kakhulu kulizwi okuyikhaya lakhe, nimhlalisa nama-emojis. Ake niyekeni ukufaka ama-emojis. Wenze nje ububele, uma uyifakile utshele ukuthi uyifakile, ufunda ukuzithoba uxolise. Bese ufuna abazokusiza uyikhiphe uma ungakwazi ukuyikhipha. Kungaba ingane zakho, ingane zikamakhelwane, angeke ungitshele ukuthi awunawo umakhelwane. Ucela abazokusiza uyikhiphe ngoba usufake i-emoji ekhaya likaJesu, ikhaya lezwi, ikhaya likalizwi. Masithi ikhaya likalizwi sisho umbuso wezulu ngoba ikhaya likalizwi kahle kahle lisezulwini, lisezulwini. Uthini umpostoli Paul mayebhala ngombuso kaNkulunkulu okuyikhaya likalizwi? Uthi Maroma 14 verse 17, ngokuba umbuso kaNkulunkulu awusikho ukudla nokuphuza, kepha ungukulunga nokuthula nokuthokoza emoyeni ongcwele. Umbuso kaNkulunkulu, nathi sijwayele ukuthi ukubusa, umuntu uyabusa, kuyabuswa ekhaya namhlanje. Kusho kuyadliwa-ke, kudliwa inyama, kudliwa izinto ezingajwayelekile, kuyabuswa. Cha, umbuso kaNkulunkulu awusikho ukudla nokuphuza. Don't make that mistake.
Umbuso kaNkulunkulu awusikhona ukudla nokuphuza, kodwa umbuso kaNkulunkulu ungukulunga. Yabona uma usulungile, ulungiswa uRoma 10:9, athi uverse 10 wakhona. Ngokuba uma ukholwa ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo, kungukulunga. Ukholwa ngenhliziyo kube ngukulunga. So-ke umbuso kaNkulunkulu awusikho ukudla nokuphuza, kodwa ungukulunga nokuthula. Ungabi nokuxokozela, ube nokuthula enhlizweni yakho. Ngithi uma ngikhulekela-ke abangeniswa kweshumi, ngithi Nkosi, uma ngikhuleka uNumeri chapter 6, uverse 24 kuya ku-26, izwi lelo uma ufunda u-23, lithi izwi lenkosi anobabusisa abantwana bakwa-Israyeli nithi. So-ke uNumeri chapter 6 verse 24 kuya ku-26 izwi esalinikwa uNkulunkulu lokubusisa abantu. Lithi-ke leli zwi uNkulunkulu makakubusise akulondoloze. Liqhubeke lithi uNkulunkulu makakubusise akhanyise ubuso bakhe phezu kwakho, akwenzele umusa. Yezwa, ukwenzela umusa mayikhanyisa ubuso bakhe phezu kwakho. Bese lithi aphakamise ubuso bakhe phezu kwakho, bese akupha ukuthula. Lokhu kuthula okuthiwa kuyingxenye yombuso kaNkulunkulu. Ngijahe lapho khona. Lithi-ke ngokuba umbuso kaNkulunkulu awusikho ukudla nokuphuza, kepha ungukulunga nokuthula. Yezwa, so uma ngikubusisa ngoNumeri chapter 6, ngikufaka embusweni kaNkulunkulu. Uma uthandaza uRoma 10:9, uba nokulunga ngikufaka embusweni kaNkulunkulu. Uma ukhipha okweshumi, sengikubusisa ngoNumeri chapter 6, ngikufaka embusweni kaNkulunkulu ngoba uzothola ukuthula. Wasala wena ongayitholi le mkhuleko ekubusisayo ngokukhipha okweshumi. Angisho ukuthi gijima ukukhipha okweshumi entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa noma ekhaya lezwi ngoba ufuna ukubusiswa ngoNumeri chapter 6. Angibusisi ngaye njalo, iyashintsha imkhuleko. Kodwa ngifuna ukukutshela ukuthi uNumeri chapter 6 ukunika umbuso kaNkulunkulu. uRoma chapter 10:9 ukunika umbuso kaNkulunkulu. Lithi-ke, kepha ungukulunga umbuso kaNkulunkulu nokuthula nokuthokoza emoyeni ongcwele. Hhayi ukuthokoza noma yikuphi. Uthokoze etshwaleni, uthokoze ewayinini. Cha, akusikhona lokho. Uthokoze ngesavana. Kukuphi? SeThekwini la kunesavana park. Bakithi bayaqamba abantu. Ngabe kwathiwa isavana park ngani? Noma kuphuzwa isavana kakhulu, angazi. Kodwa-ke lokho kuthokoza okwasesihogweni, ukuthokoza kotshwala, kuthokoza kwewayini, okwasesihogweni, nokuthokoza nganoma yini enye uma ungathokozi kumoya ongcwele. Yangizwa? Sithokoza kumoya ongcwele, ususembusweni-ke kaNkulunkulu. Usuzolizwa selizokwenza isensi leli vesi. AmaRoma 14 uverse 17. Ngokuba umbuso kaNkulunkulu awusikho ukudla nokuphuza, kepha ungukulunga nokuthula nokuthokoza emoyeni ongcwele. Sikhuluma ngani? Ngombuso kaNkulunkulu. Yize ngifike embusweni kaNkulunkulu ngisukaphi? Ngisuke ekhaya lezwi. Hawe madoda, angithi ulizwi wadala konke. Konke kwavela ngaye. Ngaphandle kukalizwi akuvelanga lutho. So zonke izinto zidalelwe yena. Uma zidalelwe yena-ke, wayesethi uma ngibuza, Nkosi, le group othi angiyivule ngiyiqambe ngokuthini? Wathi ikhaya lezwi. Okungukuthi ikhaya lakhe, lapho kuhlala khona yena ngqo uJesu, lapho kuhlala khona ulizwi. Yikho ngibuzile ukuthi ufaka kanjani ama-emoji ngempela uwahlalise nolizwi na? Uyabona ukuthi uyazikhipha ekhaya lezwi wena. Ukhona ngesidumbu, ukhona ngokuthi singene emkhosini uma singena. Khumbule njalo ngeSonto siqala umkhosi ka-5 days, Sunday lesiya kuyona. Namhlanje zu-20, kusasa 21, Sunday 22. Ngithe imininingwane ngisazoyithumela. Kodwa umkhosi womusa, kona sengiqedile ngithi umkhosi womusa. Kodwa funa ngichaze ukuthi umusa makwenze njani. Sisemkhosini womusa,
5 days kusukela ngeSonto, sigcina ngoLwesine, sidle ngoLwesihlanu. Angibuyeke. Ikhaya lezwi ile group esikuyona, ikhaya likalizwi. Ukuze kube ikhaya likalizwi, wena mzimba wakho awube ithempeli likalizwi, ube ikhaya likalizwi, ibe ikhaya lezwi. Masidlula lapho, kanti ulizwi uphi sikhuluma nje? Physically, usezulwini. So izulu ikhaya likalizwi. Umbuso kaNkulunkulu ikhaya lezwi. Uma umbuso kaNkulunkulu kuyikhaya lezwi, sekubiza ukuthi-ke thina sibe sembusweni kaNkulunkulu sila emhlabeni, ngoba umbuso kaNkulunkulu awusikho ukudla nokuphuza, kodwa ungukulunga. Okay, angibuyele. Umbuso kaNkulunkulu ungukulunga nokuthula nokuthokoza emoyeni ongcwele. So siba sembusweni kaNkulunkulu sila emhlabeni, ngoba sisekhaya likalizwi elisezulwini sila emhlabeni, ngoba sisekhaya lezwi sila emhlabeni elisezulwini. Mina angazi ukuthi ngithini, uzwe ngathi ngiphinda into eyodwa kanti cha, ngiyakuchazela ukuthi ikhaya lezwi ngempela yini. Abantu nami ngiyambulekelwa bengingazi. Sisentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Sake salichaza leli gama, intaba yendlu kaJehova kuyabonelela. Intaba yaseSiyoni, lapho kwakuhlangana khona uMose noNkulunkulu elanda imithetho eyishumi, ezila u-40 days nakho konke. Yilelo khaya-ke esihlangana kulona. So masihlangana-ke kulelo khaya elisezulwini, entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Kuyabonelelwa ebandleni ngoba liyibandla lasezulwini, lisentabeni yasezulwini. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa bangcwele ngakho konke size sifike la. Angisakwazi ukuqhubeka ngidlule, sigcine njalo nje inkonzo. Nibe nosuku oluhle, ngiyacela uguqa ngikhuleke, nibe nosuku oluhle. Baba, egameni lenkosi yethu uJesu siyabonga, sikunikeza udumo lukufanele lungolwakho. Akekho njengawe, akekho ufana nawe. Busisa yilo naloyo ilalele le nkonzo. Mbusise ngoJesu Kristu ophilayo. Siyabonga ngakho konke osenzele khona. Siyakubonga ngoba kuyintando yakho uNkulunkulu ngoKristu Jesu inkosi. Masithokoze thina njalo njalo, sikhuleke singaphezi. Udumo lonke silinikeza wena uJesu Kristu inkosi. Amen. Baba uNsebande uyavalelisa. Ngiyabonga ungiboleka indlebe, ngithi uJesu Kristu inkosi.